Sinabaphathi ke bomsakazo njengamanje la umphathi ke Steshi umnumzana Ulwazi Mthabela kanjalo nasezihlelweni ke umnumzana uMandla Mdletshe bazothi bye Beyonce ake bebingelele abaphathi sokhuluma nabo emva kwalenkulumo ngxoxo esoyidlala njengamanje siyakuyo yakho no Kenny G. Yes ngikhuluma no Kenny G. Sinibingelela abasakazi siyabingelela nabalaleli bomsakazo Khoze FM. Ngazi noma ngimbingelele yini lona. How? Yeah. Bathi phela mabekhuluma bathi this. Hey, you man. Yabona nje. Angibuthi sinobuhlobo mina nawe. Yes. Ngabe zethu. Yami. Angibingelele nami ekhaya, ngibingelele kuma Katazidudla nalo lonke ithimba labaqoqi beyindondo. Yes. Oh yes. Hayi cha kulungile asike sale sesizwa ke le interview yakhe yokugcina. Yes, ngikhuluma no Kenny G guys. I mean. Yeah, sesikhumbula ngayo ke Beyonce le interview ukhuluma ke bukhoma no Kenny G. Simaziyo ke sonke umdlali ke we smooth jazz kanye ke ne saxophone. I-saxophone konje ngesizulu uyini umtshingo noma angazi kodwa icilongo. Oh yeah, ngoba umtshingo okunye. Icilongo yeah. Namhlanje sihleli nengalabutho ekhona njengamanje na uyazi ukuthi makuyi-WNB ukhozi FM sikulethela ama-interviews ahamba phambili kakhulu. Mangabe nje umculo we-jazz uthanda kakhulu umculo we-jazz uzoyithanda le interview cause usanda kumemezela i-tour phecelezi umjikelezo wakhe okhona ozoba khona njengamanje eza eSouth Africa. Ladies and gentlemen, ngikulethela uKenny G. Hello Kenny. How are you? Thanks for having me on your show. I'm fantastic, man. And welcome back to South Africa. Well, thank you very much. It's been too long and we're very excited to come back. Tell me about your last time that you were here. Like some of the experiences that you took back home. What were they? Well, we had a great audience. I remember that. And unfortunately, we never are anywhere too long. So we didn't get to do very much except do our show. The show was fantastic. We really loved how exciting the audience was. Oh, fantastic stuff, man. We cannot wait to welcome you back into our shores, into the motherland. What's the first thing that comes to mind when you think about performing here? Well, I just think that it's just been so long since we've been there. It's great to reconnect with the people. I mean, your music has a way of touching people's hearts. I mean, what do you think makes you sound so special and so timeless? I wish I could give you an answer, but I think it's one of those things that you can't answer. I'm just lucky that people like the melodies that I make and they seem to touch people's hearts like they do mine. Wow, fantastic stuff. Your music speaks for yourself as well in your catalog. I mean, you've sold over 75 million albums worldwide. An incredible achievement if you ask me. When you started out, did you ever imagine your music would reach so many people across the world? I never thought about it. I just thought about becoming a good saxophone player, and that's what keeps me going even today. Yes. And you've played in so many countries over the years. I mean, is there a particular moment or performance that stand out and unforgettable? Well, you know, we play in a lot of beautiful venues like Carnegie Hall or Royal Albert Hall. So those are really beautiful concert halls and they stick out a little bit, but also just the audiences and the different cultures that come together. When we play in South Africa, we get white people and black people and people from all sorts of different places coming together. So for us, that's very exciting. Now let's just talk about the music. Let's talk about the meaning. Let's talk about the emotions and the messaging that you're trying to convey out there to your people. What sort of message you're trying to share through your music? Well, I think the main thing is just about musicianship, just trying to show, you know, if you work hard at something, how good you can get on it. And so we really pride ourselves on our musicianship. I mean, when you talk about some of the biggest hits that you've ever had, I mean, you speak about Songbird and Forever in Love, which people still move to today. I mean, do you remember what inspired those songs? I do, but I won't tell you. Oh, why? My secret. Come
on, we gotta know. You just enjoy it for whatever you think that it means, and then that'll be just fine. Oh, nice one. Look, I mean, South Africa alone also just has a strong jazz culture of its own. Now, have you ever explored local jazz sounds or been inspired by African music? You know, I don't say this to say that I don't like African music, but not really. I really don't listen a lot to I listen to the old jazz music from the 1950s and 60s, but other than that, I really don't let other music influence me because I like my music to just be pure to itself. So unfortunately, I don't know a lot about other music, but I do that on purpose so that my music is more original. Nice. I mean, finally, your message to your fans here in South Africa. I mean, you coming, which dates are these? I know you're going to be performing at the Durban ICC. Which other venues are going to be there? Oh gosh, we're playing in Cape Town, we're playing in Pretoria, we're playing in Sun City, and I think we're playing somewhere in Uganda, and we're playing somewhere in Kenya. So nice, fantastic. And you know, the musicians that I'm bringing with me are the same ones I've played with my whole life. All right. Fantastic musicians. So if you want to just see like how great these musicians are, come and see, even if you don't love the saxophone so much, come and see my guys. They're fantastic. Oh, nice. You'll have a great time. Oh man, we cannot wait. I think we're going to follow you on social media to find out about those dates as to exactly where you're going to be performing, since you were saying that you're going to be in Uganda as well as Kenya also. So where do we follow you on social media? Kenny G? Of course. Yeah. Just KennyG.com. Find me and hopefully you'll see things that will make you laugh and also melodies that will make you feel good too. Oh, fantastic stuff, man. It was such a pleasure catching up with you, Kenny G. And of course, I mean, you're always welcome here in South Africa. We cannot wait to have you. It's going to be absolutely amazing. Good luck and see you soon. See you soon. Thank you. Bye, darling. Alright, msakazo hapa phambili Ukhozi FM uhleloza nabangani bakho uJaja noSel Beyonce siya lapha nje ku 6 o'clock sindawonye Kabazela insonke ngiyisola engithola hayi semlungile kind of nabaphathi bami for 1 hour 55 for 1 hour 5 minutes manje so after 6 yahlohlolo isikhathi so Kenny G ukhuluma ngendaba yokuthi uyathanda ukuthi njengoba ezoperforma la eSouth Africa kuhlezi kuyintokozo kuba nayo iningizimu Africa I mean last time eperformile futhi la eningizimu Africa wayijabule kakhulu nani futhi kokunye nje kuningi wathi wozani zobuka ihlelo lakhe abanye umlandela einkundleni zokuxhumana at Kenny G ngiyazi uyeza ngo-October uzobe khona futhi khona la eDurban ICC yeah yes. Alright hayi nokuhle bangoba kunjalo Kabazela asikale mphathi umphathi stage uLwazi Mthawela Qebi ngobe mfowethu nangikuphela esehamba mfowethu mhlambe ungathini nje njoba umfike sekhona la ekhaya ufika uzongena lapha na ke uphikweni ke lezokukhangiswa kwestage yeah no sibonge kakhulu mfoka Ngobe kona kuhle kubi usuku la namhlanje ngingasho ukuthi sigqemeka ingozi kodwa futhi singasho ukuthi siyamjabulela uSelbi yeah siningi isikhathi sesihlalile nathi la emsakazweni Ukhozi I think 13 years 13 years teenager leyo lo umuntu lowo usewena useyabona mawukhulisa ingane mayisifike ku 13 nje hayi usuyifundise yonke into ayikho enye mhlawumbe into enje ungayifundisa yona okusho ukuthi nala yakhona uyohleze yaziwa njengoSelbi Ukhozi bazobona Ukhozi liyapheka bazobona hayi Ukhozi hayi no inkuzi bala so Selbi Ukhozi lo siyakujabulela kakhulu kuphela amagalelo akho ngempela ayayikhulumela akukho okuningi engingakusho ngaphandle kokuthi ngiyakujabulela kodwa ngibhlungu futhi ngokuthi ngithe ngena nje hawu wangishaya ngempahla enkulu uSelbi kanti siyazwana nalomuntu yes ngicela usho ukuthi uthe ungena esikhundleni because abantu abaningi bacabanga ukuthi ngihamba isigubhukwane ngoba kade I mean le ndaba ade yazi uqala uJuni yabo abaphathi beyazi angikaze ngihamba isigubhukwane ngicela sisho nje kunjalo cha no akunjalo vele into bese ikhulume sazama ukuhlela ukubona ukuthi iziphi indlela singamgcina ngazo kodwa futhi wayithi mayisechaza sa understand ukuthi I know asimvumele yena kodwa kuzohamba buye ekhaya buye ekhaya ngiyabona kahle Khabazela mfowethu ndlela enhle siyafisa ukuthi ngempela ufike ngempela ufaka umfutho njengoba ubufakele la emsakazweni ngicabanga ukuthi nabalaleli futhi ngokuhamba kwesikhathi bagcine nje sebekuthanda ngendlela esimangaliso nabasakazi uza kwenu nathi futhi siyi management besijabula kakhulu every time
ufaka u3 to 6 nje sizwe iphimbo lakho sijabule yeah mfethu wenze kahle ngiyabonga kakhulu kunjalo right umphathi inhlelo Ngomane yeah akulona usuku olumnandi eMakatazedudla usuku lolu namhlanje la umzali ebuka ingane yakhe siphuma ibhodwelana kodwa siyehlale sithi ke emakhaya kwandiceke sandisiceke siyazi ukuthi soloko sikhomba ukuthi hayi naloya wethu naloyo wethu mina uSelbike wafikela kithi yebo esemfishanyana esemncane ngeminyaka emncane nangayonke sambona sasebenza naye kwamnandi ukusebenza naye ngingakho akuthula usuku olungathi lumnandi namhlanje usuku olubhlungwana but njengoba seshilo ke lapha uChibi asikubongele Selbionze nalabo sebekhombile bakubona uyuzo emakhaya kuthiwa nazi ukuthi maye nehlula nimbuyisele ekhaya yep angiyoshada impela impela ngiyabonga kakhulu bangamshayi bambusele ekhaya ngiyabonga kakhulu baphathi I mean njengoba lezi ikhundla enikuzona njengamanje sisancane kakhulu isikhathi sisebenzeni kuzona lezi ikhundla lezi ngiyazi ngibe headache and ngibuye ngihluphe kancane kodwa ngihlupha ngibuyele ngithi hayi ngilungile senzeni ngalendlela ngiyabonga ukuthi nokusi understand nje ngaso sonke isikhathi nangomoya nje wokusebenza okhona ngaphakathi I mean sizama ngazo zonke indlela ningi izinto abantu abayizishoyo ngomsakazo wethu abacabanga ukuthi bayazazi kanti abazazi inhlobo siyabonga ngaso sonke isikhathi ukuthi nime nathi niqhubeke niufakele futhi wona lomfutho without a doubt nginesiqiniseko sokuthi ukhozi lokhu liqhubekile nje liyaphambili higher and higher luma wengweng guys at the end of the day amen Selma wengweng njalo umnanga akasuku nokusuka la seluma wengweng ngisho ukuthini kodwa sekuyizolo uqala ukukhuluma noKennedy ngesilungu lapha kuwe hayi ikukhuluma ehle emthini yaxolisa kusam siyabonga baphathi bye darlings 1 hour nisabaphathi bami indlela lesesihambile ma ukhumbula kahle cishe 2014 yes kwaku 2014 yeah uma abaphathi ababekhona ngaleso sikhathi kwakuthabekhulu umnumzana uBonga Mpanza ebamsene noZandi Letembe umphathi wenhlelo uZandi Letembe umnumzana uMpanza umphathi westage base besifaka ke bangifaka ohlelo lantambama lona lulu engilenza njengamanje komele uhambe uyegoli sure ngishitshe ngiyohlala eGoli yonke lonto leyo yabo so salisha uhlelo liqala base bethi khona umunye umqondo esinawo ngoba vele uhlelo usaqala Selbionze uSelbi sicela ungene naye kodwa kuzoba izinsuku ezimbili okwamanje ngoba asazi abantu bazothini ngiyakhumbula amazwi abo sifuna ukuthi abantu abazothini ngoba sinaloko kwesaba kodwa nje uzinizongena ngomsombuluko ningene ngolesihlanu kabili ngesonto noSelbionze ke sibone abantu bazoreact kanjani bazothini sangena Selbionze ayisuka hayi yazi ukuthi kwaduma izulu mfethu ngikhumbula kahle lo bemnandi lathi liphela umhlelo ngo6 incingo zangena ngapha nangapha wafona unkosazana uZandi Letembe yebo emva kwafona uThabekhulu bebonga uyabona wow lalela akaphathwa oh my god ungena sikhuluma ngaye wow yes hawu ngwanaze siyaphila njani siyaphila mlaleli owaye umphathi wenhlelo ngalesikhathi unkosazana uZandi Letembe lo sikhuluma ngaye njengamanje oh man yeah cha laphathi ngoba uyohlala umphathi mbathi sikhumbule emuva ukuthi nani nongabazi ukuthi izosebenza lento enizamayo noThabekhulu kodwa nathi ake ngene ngikabili ngeviki sayishaya ngikhumbula kahle incingo lafona emva kohlelo hey kodwa uyizwelele lento esizwe noma ingoba ubuze ngathi mina ngibazi umlando omshini sangena ngolesihlanu kanjalo ayi
Kwaba zinyanga ingaki Selbios embili noma yodwa. Kwaba Kwaba unyaka. inyanga yodwa. La nasenlonikwe nayicelela. Sayicela nje. Ngathi mina ngeke baphathi. Imnandi lento. Yini angangeni njalo uSelbios. Zonke izinsuku. Hawusho kanje yebo. Bathi hayi Kancane. Siya kancane. Hey, ngiyakhumbula ukuthi ngwana kwaba isimo esinjalo. Kodwa abalaleli bayithanda ngoba nami ngifuna uqamba banganginova. Selbios ngaqala nganovalo lokuthi hawu. Kodwa abaphathi bangazothi angisebenze nomuntu okay. Ngathi ngiyayisho phela Selbios ngiyahlelwa yini kodwa Nkosi yami ngizoyithini lento. Uzoyithini ekhaka noNgomo. Yeheni. Lapho ngangena kulolu hlelo ukhumbula ngangisukela kumaskani. Yes. Kuqi. Ngena noSelbios. Ngiyakukhumbula ukuthi ubuso bakhe indlela obabuyiyona sikutshela lezo. Ngashaqekile ngona siyakhumbula. Kakhulu. So uyakhumbula Selbios. So kwaba mnandi abalali bayithanda into esasiyenza abaphathi bajabula bathi hayike ayilime zitsheni ngeke ngenza kwethu. Selbios. Yeah. Abanye abalaleli babe nakho ukuthi wawusho ndoda kodwa ungawona nongoma kwenze usebenza kanjani mfethu namanga kwenze besholele igama ke ngithi kodwa umuntu nakho kuyenzeka nje kumnandi futhi uyabo ngona So kwakumhla ka 4 March yeah 2012 ngo8 ekseni ngithole i-email ku Tembe NC at SABC ethi hi Zandile, attached above is some of the work I have done and an example of how the gossip feature is going to sound like, with a lot of Zulu, of course, which will make it more dramatic, fun and lovely. I look forward to hearing from you. Imloyo. Ekade fonile by the way, eshilo ukuthi ufisa ukuzosakaza ukhosini. Ngangisafika nami because March 2012 kangade ngiqale towards the end of 2011. So wase yasho ukuthi ungafika e-station kodwa phela ngwana sengisho esikhundleni. Kade ngiwuproducer wasiyangithinta kade ngihlangane naye ngihlangana nawe kulonje sasikuyiphathi emnandi ngabe emhlanga kugcwele nje abantu you know wayikhalela wazisho ukuthi ubani wenzani ngathi kazi uba lona kanjalo washo ukuthi kwesenye stage angazi wenza igossip kanjani shuthi mayisezwa ukuthi sekushintshile sengiphethe inhlelo waseyafona ke ngasethi nayi kungalula ukuthi ngizwe mhlawumbe indlela osebenza ngayo khona ngizoza ukuthi ke nayo ke email isingena ke wayithumela ke yangena ke demo njengoba sihleze kushiya ukuthi enene fanele uhleze uthumela idemo uthumela ama demo awu3 what yeah okay yeah ake sizwe ukuthi ake siyayithi kasafuna ukuthi yayithini leyo demo dala ngo2012 hawu kahleni awuthi ke sizwe. Welcome to it once again, my beautiful people. Watch the buzz, the Saturday morning top 40 Selby Mkhize on your radio once again. Now we ask again, once you hear Leli Zuleli, you know everything else has to stop. Tell mama you're about to clean later, cause Selby is about to break down the best news ever. Now it's been a hectic week. Matrix started writing their trial exams yesterday and Bakalenge maths. I feel so sorry for them. How many of them are gonna pass? Good luck guys, good luck. Just, break a leg. Anyway, let's get into this week's entertainment news. Usimpiwe Dana has broken up with her husband. It is so sad. Was it a husband or boyfriend? No. Boyfriend, yes. It's so sad, right? So, I don't like this intake. I don't like hearing stories like this. Ukuthi abantu bayahlukana. Kanti lupho uthando. Masithandane sibe imbumba sonke sibe siqine man. Hayi suka. I'm sure people like Open Lebiana are super excited. Apparently, a couple here and a couple there, they're still going to continue to be friends. I know what happens when the two couples become a friend. Anyway, Miss South Africa Obokang is currently in Brazil for the 2011 Miss Universe pageant, which will be held on Monday the 12th of September. I'm super excited. Now I know who Miss South Africa is. There is no big about her, but I hope she brings the crown back home.
even if she doesn't. Anyway, Beyonce has been accused of faking her size of a baby bump at the Music Awards. Kuthiwa Beyonce was wearing a prosthetic baby bump to the awards ceremony. Kuthiwa phela into yabonakala backstage, bawe backstage sinezinye izinto sibuye singaziboni. So yabonakala ibump eyifakile la iswini. So vele she is pregnant. Kuthiwa the reason why ayifakile yena le bump wayifuna khona ukuthi when she breaks the news, it becomes big and dramatic and everybody gets happy for her, which really worked, even if wayifakile leyo bump. So what, as my golden people would say? What do you say, honey? Say something. She shuts up. Anyway, Nicki Minaj is nominated for the CD of the Year at the BET Hip Hop Awards 2011. I'm super excited that Nicki Minaj is here and Lil Kim is gone. Lovely. Rihanna is gonna fire Jay-Z as a manager because Jay-Z is giving too much time to Beyonce, meaning because Jay-Z is unofficially managing Beyonce. I don't know what's wrong with this Rihanna girl. She's being underpaid. She has so much of money. She makes sex tapes with boys. I think she must go on and make another sex tape. Just forget about it. You know when the baby comes, who's stronger than strong. I love you. Anyway, give back a lot because upon a Saturday. No, it's what's the buzz. Why do I keep on saying that? For today, for myself, Usal Bimkize. Stay calm, stay cool, stay connected, and I will see you at the Verulam Secondary Spring Fair today. If you haven't heard it from me, then it's not worth talking about. I'm out of here. Mwah. Alright, akekho umphathi wayengadabula la. Akekho noyedwa umphathi wayengadabula ezwele demo le. Umphathi osuka si-radio wayengadabule la. Njengoba kwenzeka ke naku ungwanase Nkosiyami uzamlethe. Sayibuza kodwa uselibeyonce ukuthi mangabe kunje guys, should I go or should I stay? No. Should I go or should I stay? Angisangashaya reverse ngithi. Okay, I mean. Cha siyaphetha manje nongwanase la uZandile Tembe obokade umphathi wenhlelo uqala ukusakaza la ekhaya. Ngwanase yebo utshatha njani siyaphila ngani yakwethu usuke wathi halamzana nokuthi uselibeyonce umthule kanjani uyahamba namhlanje usethi cha akakathi ukuya kwenye indawo akayobona khona ukuhamba kanjani ungathi nje usuvalelisa namazi okumkhuthaza ukuthi ayibambe nje iqine la khona Nkosi yami. Mhlambe angiqale nje ngokubonga kuChibi Nongomane ukuthi umuntu akwazi ukuzovalelisa aphinde angene emsakazweni kade agcina mhlambe nami tjatha ngiyaqala ngiyafisa ukubonga ngiyabonga ngoba ngiyacabanga ukuthi njengabaphathi balesi sikhathi umbone sasinawo wangashabalala kuba uzange uzuwamkele ngakho ke ngibongela yena uSelbeyonce ngibongele nomlaleli wokhozi ukuthi ukwazi ukuthatha ivision esasinayo uyihambise naye akwazi ukwenza ayekufisa ngokuthi abe semsakazweni ngihleze ngisho ukuthi enye izinto umuntu ayenza ngalesi sikhathi kwakubeka umlaleli phambili ngaso sonke isikhathi okokuqala yebo kwakubalekile ukuthi uSelbeyonce akwazi ukusakaza so sasingazama ukwenza some sort of campaign ngoself kufanele lokho kuhleze kubalekile kumuntu osafuna ukusakaza azi ukuthi ulwazi netalent lokusakaza lohleze lihamba phambili kodwa futhi okwakubalekile kakhulu ngaleso sikhathi nina niyazi ke njengomsakazelo omphakathi ukuthi sisuke sinenqubomgomo nezimise sisuke sinazo zokuthi simele umlaleli ngakho uSelbo wayengazili ukuzosakaza kuphela kodwa wayezomela ingxenye ethile yomlaleli esupportwa iconstitution yase South Africa so lokho kwakubalekile ukuthi uSelbeyonce mayiqala emoyeni simazise lokho ngibonge futhi noNjinji ngoba ngithola idemo kaSelbeyonce nje ubuyizwile yayingasho ukuthi umsakazi wokhozi nje umuzi ukuthi wayeshibilikela ngesingisi yebo isiZulu singena lapha nalapha yana kodwa umuntu kwafanele abe nombono necebo lokuthi singayenza kanjani uNjinji ngo2012 wayezoqala uhlelo lolu top 20 umnyakazo so ngase ngikhuluma naye niyazi mase nithumela ama plans enonyaka ngathi esikhona into engizwile ngicabanga ukuthi izohambisana nohlelo lakhe naye wayamukela okwakuyi strategy nathi esasazi ngazi ukuthi somonitor uSelbo ukuze kufike leso sikhathi so the late Msizi abantu enisebenze nabo I think unyaka enaqala ngawo into enaniyenze emoyeni ngalesa sikhathi no Sbo F into engakazizwe emsakazweni ukhozi ke for that matter inhlelo
ninazo iSouth Africa yonke yayikhuluma ngendlela ehlukile. Ngiyacabanga ukuthi kumina mangiyibuka yayumthelela yokuvuleleka kweSouth Africa sawuvula lo mnyango ukuthi izinto enanikhuluma ngazo umuntu wakeze kusindiswa abantu emoyeni kukhishwa izipoke emoyeni engenza nomsizi kodwa bebe ungenzani siyakhumbula lezo zinto so siyanibonga kakhulu ukuthi ukuhamba kaSelby kodwa kushiya umlando wenu nani ngeqhaza nelibambile emsakazweni kodwa nakwazi ukumela umlaleli ngeqiniso so Selby uhambe kahle siyathemba ukuthi uyakunderstanda lokho nala uyakhona njoba kushiwo kade kushiwo nje ukuthi uphethe iflag lokhozi uliphathe futhi kwazeke ukuthi umlaleli uyohleze hamba phambili asinawo ama celebrate kukhozi sinabantu abamela umlaleli nawe ufike ukwenze njalo ngiyabonga kakhulu siyabonga ngiyabonga Azandi ngiyabonga mphathi kakhulu I mean nokwazi nje nokuthatha sona leso sibindi engicabanga ukuthi kuyinto engicabanga ukuthi uyenza ukuthi uexcel kakhulu emsebenzini wakho ukuthi ubufika ubuke the bigger picture ubuhlezi ngisho kubantu ukuthi uZandile is always ahead uhleze ngaphambili kunathi engathi akuphili kulomhlaba uyabona so ngiyabonga kakhulu yoma kuthiwa emhlabeni ngigweleta impilo yami yonke ngiyabonga nokuthaba ekhulu ukuthi wathi ufika neplan wafisa nokuthi uthaba okay asizameni I mean ngoba ubaza approve ngaba izangu ziyenze ngiyabonga kakhulu hey futhi bakithi hawo lolu hlelo ngizolokha nobani manje lolu hlelo besilokha lapha aselibhiyoza silokha siyokhinsini kuyovala akulungile kanya wethu ngiyanda ukulungela yeah good right kunomunye futhi selibhiyonze surprise ufuna ukuthi papa hayi naye Nkosi yami khona la emsakazweni uyavalelisa ukuthi ingane yami hambe kahle la uyakhona ukhumbula ukuthi Ukhozi FM lo hamba phambili ngaso sonke isikhathi my son yeah awuzake hello Miss Parliament yeah hey Stella uhlale kulompopo ngapha Stella uza lompopo ngapha Stella uza lompopo ngapha ngamaseko ngapha awusazi abonike ngiyalibonga awuthi ngimethule eselbiyos ngizomethula kanje Kinthandon ube umphathi wenhlelo ungena emva kaNkosazana uZandile Tembe unkosikazi uPhel ukaMaseko Bhinqosi oyisikhulu somnyango kaKhokta kuzwelonke oyisikhulu somnyango sawubona sisiphela sanibonani ninjani hey ngiyaphila nami umphathi osiphatha isikhashana nje wavela hamba ngalokho washiya kanjani kodwa uyikhe phezulu washiya nje kanjani phezulu phela ngaqala ngaba umdidiyeli awu kunjalo udidiyela lolo hlelo lolu 2007 no 2008 2008-9 I left ngahamba ngo2010 yebo ufika ngo2007 uproducer hlelo lwenziwa usiqhemeza nomroza nakhe ake selfie sekunjalo exclusive drive yeah wahamba ubuya somphathi ngingabe nawe selfie uzobusa umphathi ngoba iyenzeka leyo nto nangu phela sekufuna ama weekly plan angisineki umuntu wahamba nje ewuza kwethu nje hawu wabuya sesithi mphathi ungathini phela ku Selby Beyonce yo ngithema ngizizwa le ndaba wetshatha ku Facebook ngaba nama mixed feelings uhalf wenhliziyo yami ubumjabula ngalendlela dukuduku ngabele ngaphatheka kabi hayi yeah ngoba ngikhulumile futhi nawe izolo mbele siphatheke kabi sobabili sawukodwa usenzani uSelby awu ngiyamjabulela kakhulu uSelby wonke umuntu empilweni kumele kufika isikhathi lapho ekhula khona uSelby ubesehlale noKhozi for iminyaka e13 omunye umuntu ngabe kade ahamba kodwa yena uhlalile for sonke leso sikhathi so lokho kusho ukuthi kukhombisa indlela uKhozi kade ngithanda ngayo kade ufuna ukuhamba uSelby
bembiza ngapha nangapha. Hayibo, siyaqala ukuyizwa leyo mphathi. Kade funa ukhaba. Ngiyazala. Hayi ngiyadlala no. Wayengixoxela shame ukuthi bayambiza kodwa yena akayindawo. Yabo. Kade babemfuna kahle. Kodwa hayi afike futhi athi babuke lapha angiyindawo. Kuhambe kwahamba kushuthi kwafika isikhathi lapho naye sebona ukuthi hayike okwami ebengizokwenza emsakazweni ukhozi sekwenzekile. Ngiyamjabulela futhi ngoba ukube kwakuya ngabanye abantu engengibasho ngabe uSelby kade ahamba kodwa uSelby uhlalile wathembeka emsakazweni. Yabo. Ngisho abantu eminye imsakaze kade imfuna. Usho njalo cha. Abantu bangayihumushi kabi enkulumo. Bayizwa kahle. No. Controversial. Ngicela ukucacisa. Ngisho ukuthi uSelby mina naye bengumphathi wakhe phela besikhuluma. So uSelby kuneminye imsakazo ekade ayimfisa imhalela imfuna imzingela. Kepha ngoba uSelby bethembekile okhozini wangahamba ilokho engichazile. Yes, hayi siyakuzwa. Ichazile phela. Siyabonga kodwa ke silahlekelwe ngoSelby, silahlekelwe umuntu onogqozu nofuthu one energy, umuntu okwazi ukusakaza noma iluphi uhlelo. Umuntu oyi vibe. Yabo it's giving. uSelby yabo. Hey Majosh. Yeah. Ngiyabonga Miss Pearl. Akazi manje phela ukuthi sengizosikhuluma nobani isingisi mangekho emoyeni. Uyabona nje. Ngoba sikhulumela isingisi thina sinoSelby mangekho emoyeni. Yabona. Bese siyabuya sokhuluma isiZulu. Uyayibona into. Yeah, Selby ngeke kwethu sibongele ukhuluma ukugcina ekhosini manje. Yes, ngikhuluma ukugcina. Uhambe. Mase ngiyahamba bathi nkosami nginama njana nje ama second. Futhi makhuluma kube ngale u6 o'clock kulungile Tiffany Ocean. Lanik. Ngiyabonga kakhulu kumlaleli woKhozi FM ngokungamukela njengoba bathi seshilo umphathi uZandile ukuthi sasingazi nathi ukuthi abalaleli bazosiphatha kanjani, bazokwamukela kanjani lolu shintsho. Yebo, basamukela kakhulu and into umlaleli woKhozi FM ayenzile wavesane wabuka umsebenzi iqala lo muntu omuhle awenzayo kunokuthi abheke ukuthi yena uphila impiloni, udla hloboni lefruit, uphuza hloboni wamanzi, udla kudla udluphi. Uyabona? Ngiyambonga umlaleli woKhozi FM konke indawo la siya khona. Uphutshatha siphathele utshata, sibupha utshata njalo uKhozi. Nginalama awards enginawo nje nginqa yokuthini yoKhozi FM nomlaleli ngaso sonke isikhathi. Ngikubonge nawe tshata ukuthi ngakufica emsakazweni usihlele usukhona isikhathi eside umqhatshu umvenza umsebenzi oncomeka kakhulu ngoba wathi ungena la ngo2003 kwaduma izulu angithi lisaduma kuze kube imanje kodwa lokho angikaze wangenza ngafila ngazizwa ngumuntu omncane khona ehlelweni uyangishiya ungiyekele ngenze into yami wakwazi ukuthi ngafitha ingani khaxa angazi noma intenhle noma intembi yini lena ukuthi angikaze ngisho ngelilodwa ilanga saxabana mina nawo sangabona angahlambe besikamba manga mhlawumbe sikhohlisa mhlawumbe ngakutshela amaqiniso akazi kodwa nangelilodwa ilanga saqabana angifuni ukuqamba manga kwasabe sathi ukuhlukana kancane for iminyakana ngakukhumbula and then sabuyelana and then nakho manje silana I mean abaphathi bethu abakhona abaphathi bethu abasegoli ozakethu abakhona kubo bonke ozakethu ngiyabonga kakhulu bonke kusola ku Lady D umroza usigemeza Kingsfiso Zimdola Zeal Pindi P nonke ngiyabonga ngendlela eyisimangaliso drama nomfundo wonke umuntu godoli ngayinga act ngayinga act 1 minute after 6 bazosicolela bandle emakhaya ngiyabonga kakhulu kukho konke The Real Selby Mkhize ku Facebook @this is Selby ku Instagram @this is Selby ku Twitter for okugcina ngci emsazweni uKhozi FM bye bye darlings Khabazela